Kuyindaba ze-1KZNTV okwamzimba umntwana uyakhuleka nabakambomboshwa omnyama nazo kwizona ndaba esithi ngezihamba phambili namuhla. I-ANC isiphawulile ngolokudla ezikoleni. Bagcwele izinkala abashise OWESIMAME nge-acid. Kanti liphinde lahlehle lomasipala wasemtubatuba. Sanemukela kwindaba zethu ze-1KZNTV. Unobhala weqembu le-ANC esifundazweni KwaZulu-Natal uBheki Mtolo uthi sebeyalelwe ungqongqoshe umnyango wezemfundo kulesifundazwe uMbali Fraser ukuba xoxisane namabhanga afana nethala kanye namanye ukuba kabalekelele osonkontileka. Ekhuluma kwisithangami nabezindaba eThekwini namuhla uMtolo uthi bafuna basize osonkontileka okungenzeka bahluleke ukumelana nomthamo obahlalele okwenza isiqiniseko sokuthi ke qambeke kushaya iviki elizayo zonke izikole sezinakho ukudla. Kubukeka sekuntwela ezansi ngodaba lwenkinga yokusatshalaliswa kokudla esikoleni. Lokhu kuhlaluke kwisithangami nabezindaba seqembu le-ANC esifundazweni nalapho unobhala walo edalule ukuthi sebeyalelwe ungqongqoshe umnyango wezemfundo esifundazweni ukuba ke anqamule ngokuphuthuma inkontileka nenkampani ebigixabeze umsebenzi wokusabalalisa ukudla. Ngencazelo asinika yona kucace ngokusobala ukuthi lolu hlelo solifana nohlelo olufile. Ngakho ke njengaselifana nohlelo olufile kusho ukuthi ke thina njengo-ANC siyamyalela ukuthi asebenze ngokusemthethweni nakumgomo kahulumeni ukuthi alimise lolu hlelo lokuthi lo muntu abam-appointile ukuthi ase lolu hlelo ezikoleni. Then siphinda sithi futhi i-department ukwenzela uba yenze ngako konke okusemandleni bakuloku ku-right maqeda kulimisa lolu hlelo imese iye enkantolo ephakeme eMgungundlovu ngokukhulu ukushesha iyocela ukuthi lokumiswa kwalolu hlelo lokumiswa kwalo contract kwenziwa isinqumo senkantolo ephakeme yaseMgungundlovu. Kuzokhumbuleka ukuthi udaba longafinyeleli ngendlela kokudla ezikoleni ezibalelwa ngaphezulu kwamakhulu amahlanu esifundazweni iqale ngemuva kokubusa unkontileka owabe eqokelwe lokhu ehluleke wancama ukugcina lo msebenzi kwaze kwabake abafundi babuyela ezikoleni ukuzoqala ikota yesibili. Lokhu kugxekwe kakhulu amaqembu ehlukene kanye nezinhlangano ezahlukene njengoba inhloso yokusungulwa kwalolu hlelo kwabake kungukuqeda indlala kubafundi ikakhulukazi labo ke abangathathi intweni. Umtolo unxuse kulekelelwe osonkontileke abazoqhubeka nalokhu. Akagarantiye lama service providers through ithala ukwenzela ukuthi akwazi ukuthi but was saying futhi ngoba lokho sikusho ngoba sikholelwa ukuthi ngolosibili kuveki lizayo asikholelwa ukuthi funa kube khona isikole esingenanga ukudla. I-department kusukela namuhla i-weekend yonke funa yenze ngako konke okusemandleni ukuthi ngolosibili mayivula izikole asikho isikole esingenayo ukudla. And siyakholela ukuthi lokho bangakwenza. Siyacela futhi ukuthi i-office kaNdunankulu nalo lingenelele lenze i-team ezokwazi ukuthi coordinate ibheke ukuthi lo hlelo lusebenza kanjani. Kusukela lolu daba liqalile kube nokukhathazeka ngobunjalo bokudla obusatshalaliswa ezikoleni njengoba iningi lezikole belikhala ke ngokuthi kubolile futhi ke sekwedlulelwe isikhathi. Umtolo uthi ke phansi amaphaphu kayikho imali ezokhokhela lokho kudla kwazise kakusebenzanga. I can't pay a food that which was not eaten. Because the food that was brought in was not eaten. Yes, it was delivered, but was not eaten. Then principals will submit to the department that we received so many bags of potatoes, but 3 of them, we could not use them. We throw them in the dustbin, minus. We received so many masses. 3 of them were expired. So many liters were expired, minus. Then the department, if it will pay, it will have to pay actual. Then it's a massive, massive audit and reconciliation that must happen because we can't. But what is good about the department, what it has done, it has not paid yet, which I think the MEC must be applauded. The MEC made sure that he told us that yesterday he said to his officials, no cent must be paid until I'm satisfied that every cent I'm paid is because of actual delivery of good quality food. Kushone ela namuhla kunendaba ke zokuthi lo sonkontileka usehuqile. Eyindaba zenziwa KZNTV kube kuntombi khona Mvubu eThekwini.
Basagcwala amathafa namanje abesifazana ababili abasolwa ngokushisa nge-acid ebusweni omunye wesifazana wakaDukuza enyakatho nesifundazwe emva kwengxabano yabakhona ngenyanga uNhlolanja uFebruwari kuwona lo nyaka. Lokhu kuvele njengoba kumama walabasolwa uBongi Masekane kade kevele enkantolo kulandela kokuboshwa kwakhe emva kwalesigameko. Egcwele ngaphandle kwenkantolo kaMantshi kwaDukuza abafundi bezikole ezahlukene ukuzokweseka uLondiwe Thabethe njengoba kade kuvele owesifazane eminyaka engu-46 ubudala okuyena obhekene necala lokubulala noma lokuzama ukubulala njengoba kuyena athumela izingane zakhe ukuthi ishisa uLondi nge-acid emva kwengxabano yabakhona. Lesi sigameko esenze ngasekuqaleni kwalonyaka uLondiwe kubika ukuthi wayesongela izingane zakwaMasikane okwathi mangabe eyobuza kwaba khona ingxabano neyodwa ewesibili yentombazane nayo yase iyangenela bamshaya eyodwa yabo ngokuyalela umawazo kuthiwa yabe sithatha i-acid engo-1 liter yamthela ebusweni kanjalo nasemzimbeni. Umama kaLondi okuJabu Thabethe uthi wathola umyalezo owawusumchazela mayelana nokuthi kunengxabano ekhona kwaMasikane ethinta uLondi okwathi mayifika akangathola nethuba lokuthi bamchazele njengoba ingane yakhe yayisivele isilimele. Ngaphambilini umsolwa wakuhoxisa usifaka isicelo sebheyili njengoba wayeseqhubeka nokugqinya ejele kanti namhlanje ubesame esinqumeni sakhe sokungayifaki ibheyili. uLondi Thabethe naye ubekhona ngaphandle kwenkantolo njengoba esephumile esibhedlela uthi ukuphuma kwakhe esibhedlela ubona impilo yakhe iqhubeka. uLondi uzamkele ngokuthi usezohleze njena impilo yaqhubeka abantu bazokhuluma abakushoyo ngiyazi ngizalwanga nginje ngisazoba muhle futhi ilokho engakusho. Okunye akuvezile uthi uyafisa umthetho udlala indawo yabo kulabo abamlimaza. Icase yami okwamanje ngingasho ukuthi iyangijabulisa indlela eqhubeka ngakhona. Kuyathembisa ukuthi uzogcina egwetshiwe lo muntu. Okwesikole kulonyaka angeke ngisaphindele esikoleni sekulate kakhulu sebeze ba register kuningi sengisele nami ngizoze ngibone next year. Izinhlaka ezahlukene zezepolitiki kanjalo nenhlangano abafundi kuyiCOSAS, i-ANC Women's League, i-ANC Youth League ne-EFF bebekhona ngaphandle kwenkantolo ukuzokweseka uThabethe. Icala lihlehlela umhla ka-12 kuJulayi kuwona lo nyaka kanti abasolwa kuyibona benzi bobibi bobabili basagcwala amathafa uTebogo Sibisi enkantolo kaMantshi kwaDukuza. Inkantolo enkulu yaseMgungundlovu maphakathi nalesi sifundazwe lihlehlisele umhla ziyishumi-nesishiyagalolunye kuNhlolanja ngonyaka ozayo ukulalela kodaba oluthinta umnyango wezokubusa ukubambisana nezindaba zomdabu kulesifundazwe kanye nomasipala inkosi uMtubatuba ngokulethwa kwalowo ozokuba ngumlawuli kona lomkhandlu uDokotela uSiyabonga Ntuli. Kuzokhumbuleka ukuthi iyikhulu zakulo masipala holo yeqembu lenkatha zikhahlele ngazo zombili ukuthi ke zamukela uNtuli njengomlawuli njengoba zimsolwa ngokuthi akanawo umlando omuhle okuhola umasipala ngenkathi esawumphathi kwabanye babo. Kuzokhumuleka ukuthi kuke kwaba nomdontsiswano ngozohola umkhandlu inkosi uMtubatuba njengoba belungekho uzinzo phakathi kweqembu le-IFP kanjalo neqembu le-ANC emva kokuba umnyango wezokubusa ngokubambisana esifundazweni ungenelele kulo masipala ugcine uwela ezandleni zeqembu le-IFP njengoba kuyilona belinesihlalo eziningi okudlula i-ANC. Imeya egcina ikhethiwe umxolisi Mthethwa osuka eqenjini le-IFP. Kamuva nje kubonakale kunomdontsiswana kuvalwa amasango ngenxa yokuthi iziphathimandla zalo masipala bezingeneme ngalowo jujwe umnyango wezokubusa ngokubambisana ukuba abe ngumlawuli kulo masipala okuDokotela uSiyabonga Ntuli. Lolu daba lugcine seluya enkantolo kanti ngomsombuluko mhla zingama-24 ku-April inkantolo ihlehlisele umhla ziyishumi-nesishiyagalolunye kuNhlolanja ngonyaka ozayo ukulalelwa kwalolu daba. Kuzokhumuleka ukuthi imeya lo masipala uMthethwa uveze kwabezindaba ukuthi njengamanje igeja liphansi nakuba kusanalo mdontsiswano. Kanti iphinde yaveza ukuthi sebeqalile nokulungisa imigwaqo njengoba kuyiyona enye izinto umphakathi okhala ngazo kakhulu kanjalo nokulethwa kwengqalasizinda emphakathini. Ezindabeni ze-1KZNTV kubika uThabani-Maphumulo eRichards Bay. Ake sithi ishelele itolo umbukeliso obuye sibuye nezinye zindaba.
Asibonge siphinde sinamukeleni nebeselo nisabukela indaba ze-1KZNTV nazo kwizona esithi ngezihamba phambili namuhla. I-ANC siyiphawulile ngolokudla ezikoleni. Bagcwele izinkala abashise OWESIMAME nge-acid. Kanti liphinde lahlehle lomasipala waseMtubatuba. Inhlangano yabahlali basemjondolo ithi ayisibona kancane isidingo sokuba ke kubongazwe usuku lenkululeko kusasa lokho kusayo njengoba kusekhona abantu abangenazi izindlu futhi izwe lakuleli lengabuyelwa umhlaba walo. Lokho kwenzeke njengoba ke le nhlangano ibimashi isuka kwenkundla yezemidlalo eCharlesfontein iya eCity Hall eThekwini KwaZulu-Natal. Ngesikhathi ethula inkulumo yakhe uZukode City Hall uthi ngokwabo alukho usuku lenkululeko kumele libongazwe osukwini lakusasa ngoba basebaningi abantu abamnyama ikakhulukazi abangenazi indawo zokuhlala kanye nomhlaba wabo. Today we are marching against fake freedom, crime and corruption, the assassination of activists and vandalization of our communities, our dignities and our humanity by the state. We are marching for land, decent housing, a just economy, dignity and freedom. Mr. President, in your statements of the nation, in your State of the Nation address, you spoke of a social compact and said that no one should be left behind. What kind of a social compact is there where we have been met up with impunity, driven from our homes and left to burn in shacks fires and live like pigs in the world? Ngonyaka odlule le nhlangano yalahlekelwa abaholi bayo abane khethomena abashona ngokudutshulwa. uZukode ubesegxa kakhulu ungqongqoshe amaphoyisa njengoba sebengaphezulu kwama-20 abahola seke babulawa kuyona le nhlangano. Uthi ngalokho sekukaningi bememeza ubheka icele ekutheni abasize ukuze bezoba nomhlangano bevikeleke ezikhalweni zabo zokubulawela amalungu abo. Abashise has lost 24 activists to assassination. Last year alone, within the space of 6 months, 4 of our leaders were murdered. These killings including traditional leaders, whistleblowers, human rights activists, not to mention women and children. All these activists and people were killed under the watch of Minister Ezikoleni, who has become the Minister of Elites. We demand that Ezikoleni must go and retire. South Africa is no longer safe in the hands of Ezikoleni. The poor people of South Africa are no longer safe in the hands of Ezikoleni. Okunye bese kuveza uthi bafuna indaba yokuthi befakele ugesi endaweni abahlala kuzona ikakhulukazi emjondolo ibe semthethweni. We demand recognition for grassroots urban planning. Okusho ukuthi ukuthuthukisa thina njengabahlali through Operation Kanisa, through Operation Fakamanzi, sithabule semthethweni namhlanje. Anini yedwa abakhathi. Ukuyiphumela ugesi nokuyifakela amanzi akube semthethweni namhlanje. Sizokwenzenjani abantu basifalela ugesi bebhizi bengasifalela amanzi? Asiyifaleleni namhlanje. Uhlu lwesikhalazo zabo lamukelwe yizikhulu kamasipala beTheku zathembisa ukuthi zizoyidlulisela ihhovisi likaMengameli uMnumzane uSolo Ramaphosa eyinsukwini eziyisi7. Kanti uZukode ubesesabisa ngokuthi uma bengaphendulwa bayokwenza indawo abahlala kuzona zingalawuleki. Imeya kamasipala waseMzinyathi yethule kuhlelo lwentuthuko edidiyelwe kanye nohlahlomali ka-2023-2024 olubekelwe kumasipala kumvoti lapho ebekwe khona ke uqhulini ingqinamba ababhekene nazo njengomkhandlu wesifunda. Imeya kuPetros Ngubane uthi bathola imali edlulele ku-900 million rand kepha ke ngenxa yinkinga zemali ngeke kulungiswe konke kudinga uba kulungise. Wabeseveza ukuthi noma kunjalo kepha bazimisele ngokuthuthukisa ingqalazinda eyahlukene. Umeya kamasipala uMzinyathi wethula uhlelo lwentuthuko edidiyelwe kwamasipala umvoti lapho ebeke khona eqhulwini ukuthuthukiswa kwale ndawo ubeseveza izinkinga ababhekene nazo njengomkhandlu. Umeya uPetros Ngubane uthi imali isayinkinga kakhulu kulomkhandlu. Inkinga enkulu kungeyona inkinga yaseMzinyathi bakwethu imali. Imali short iningizimu Afrika yonke futhi alikiswe. Ongayelo kusepractice imali la ihleli khona. Ngoba lapha la kusebenza khona eFree State la kunemali khona. Bahlupheka abantu bakhona noma zikho nemali ngoba nazo izibuka ngemali.
Uphinde waveza ukuba inkinga yokuxhumana phakathi kwamakhansela kanye namakomiti omphakathi ikona okwenza ukuba kugcina izikhalazo zomphakathi zingafiki kubo. Engxoxweni ekhethekile nabeziko lezindaba ze-1KZNTV, uMeya uveza ukuba bathola imali eyedlulile ku-900 million wamarandi. Uhlahlo mali lwethu lalo nyaka mali kwale kancane nje ukuthi lifike ku-billion lingaphezulu kwa-900 million. Kushoda kancane nje ngento encane engibona ukuthi ke bazoyifaka ngonyaka ozayo isidlula ke ku-billion nathi ke sazwe ngama-billion. Uqhube ngokuthi le mali incane njengoba umphakathi uqhubeka wanda kanti kunezinkinga eziningi ikakhulukazi udaba oluthinta amanzi kanye nokukhuculula kwetshelentaba. Le mali incane noma ingabalwa ngaleyo mamiliyoni ebalwa ngawo ayiwenzi umsebenzi unele ngoba inkinga enkulu yethu amanzi nokukhuculula kwetshelentaba. Bazalwa namhlanje abantu abadinga amanzi. Kanjalo futhi nabantu abadinga uba kwenziwe lento yokukhuculula kwentaba iyaqhubeka usuku nosuku. Akuwona umsebenzi ophela nje ngeminute. Umsebenzi uthatha isikhathi eside lokwenziwa. Okubuhlungu ukuthi amapipe ayekhona kadeni efakiwe komasipala bethu laba babephethwe abamhlophe eGreytown, eDandi, eGlencoe, eKranskop edolobheni kanjalo eMsinga nakhona futhi laphana lokhuze enquthu. Kodwa kuthe ngokwenzeka kwezinto uma sesingena ke nathi kohulumeni basekhaya ngonyaka loyana ka2000 sekuthiwa sihlangane sonke kwakhiwa uhulumeni basekhaya bentando yeningi iyona lapho ke indaba ngoba abantu babengahlelelwe abaningi kwakuhlelelwe abantu abancane kuphela. Khona manjalo umasipala waseMvoti uthola isabelo zimali esilinganisela ku-770-610 million wamarandi kanti ehlelela ukulungisa isigaba sesibili samanzi kwisifunda uMnyudeni ku-23 million wamarandi. Ezindabeni ze-1KZNTV kubika uThobeka Dladla ngiseMvoti. Ngqongqoshe ezokuthuthuswa komphakathi uNonhlanhla Khoza ophinda ubushampiyoni kwisifunda ugu uthi unethemba lokuthi uhlelo lokuphawula abantwana ezikoleni uzobuyela esimene esejwayelekile kungekudala zinqotshwe inselele ezikhona. Lokhu kusho ngesikhathi okhomelisa kothisha nezikole eziphumelele ngamalengiso kumatikuletsheni wanyakenye njengoba beleleka isishiyagalombili kuyifunda ezenze kahle kuzolonke kwimphumela kamatikuletsheni kanti lo mcimbi ububanjelwe ugu Sport and Leisure Center egama lakhe. Ungqongqoshe wezokuthuthukiswa komphakathi uNonhlanhla Khoza uthi unalo ithemba lokuthi uhlelo lokuhlinzeka kwabantwana ngokudla ezikoleni luzobuyela esimeni esijwayelekile kungekudala njengoba lokhu kwakungumbono weqembu elibusayo lokulwa nendlala kubantwana ikakhulukazi labo abaqhamuka emakhaya antulayo. Ukhoza ukusho lokhu ngesikhathi ehambela isifunda ugu ukuyokomelisa othisha nezikole eziphumelele kahle nyakenye. Kunamakhaya angathathi intweni nabantu abangasebenzi alidwa abantwana child-headed families. Kwabonakala ukuthi lawo makhaya awasizwe abasizwe ngokuthi okungenani kube khona isibonelelo esithi abantwana bayadla ezikoleni ngoba abanye abadlile baphuma bengadlile ngenxa yokuthi akanamzali omunye abathatha intweni ngempela akukho azokubeka etafuleni. Zama ke kakhulu ukuthi ngako konke esinako ukuthi kulawo ma changes siyazi ukuthi ama changes ahlale nako ukuthi kuzokwenzekana kodwa ke njengoba kade isatestwa le ukuthi izosebenza kanjani sinethemba futhi lokuthi bazosenza proud kuzobuyela back to normal abantwana badle njengoba kwakuyivision yalo hulumeni. Ukhoza uthi isifunda ugu sileli ndawo yesishiyagalombili kwizikole zikazwelonke eziphumelele ngamalengiso. Uphinde wancoma uhlelo lwehhovisi likaSomlomo wesishayamithetho sesifundazwe. Njengoba senza kahle nje sibiphume unumber 8 mawusibuka national siwugu. Lokhu kungama result okuplana kahle. Senze zonke izinto kahle sibudgete kahle senze yonke into. Siyabonga kakhulu ngithanda ukudlulisa ukubonga kwi-office lika speaker wayeKwaZulu Natal. Ngama school functionality programs esiwenzayo now and then lapho sisuka khona sizobheka even izinto ezincane si deployiwe singama members e-legislature suke sizobheka ukuthi bangasizwa phi bangalungiswa phi futhi yiziphi inselelo abahlangana nazo ngalawo ma program siye sibone isikole ekade sisifice siku 40% sisibone sesiku 70%. Iqhuba utho othisha besifunda ugu
abazange bazibheka izinselelo abahlangabezane nazo okubalwa nobhubhane i-COVID-19 lelizwe like labhekana nayo. Senze kahle through all difficulties ebesiwabonile during COVID-19. Kodwa abasogwini bakuthathe lokho othisha abasogwini no baba uSibiya o director. Bakuthathe lokho okade sinako kwama challenges eCovid. Bakuthatha njengenento ekufanele baqhubekele phambili, bastephe kuyo, bafunde futhi. Ezindabeni ze1KZNTV kubika uZamando Sicele ngisegama lakhe. Ake siphinde silishele etolo umbukeli sobuye sibuye nezinye zindaba. Asibonge nina beselo siphinde sinamukele nisabukele indaba ze1KZNTV nazo kuyizona esithi ngezihamba phambili namuhla. I-ANC isiphawulile ngolokudla ezikoleni. Bagcwele izinkala abashise OWESIMAME nge-acid. Kanti liphinde lahlehle lo masipala waseMtubatuba. Ake sibheke engosini yezomnotho. Iranda kuleli bezo 18.29 rand kuyidola laseMelika bengu-22.78 kupondo waseBrithani bengu-20.15 ku-euro yase-Europe kanti intengo yegolide yona $1,997.56 ounce kuthi uwoyela ongahluziwe ube ngu-$80.77 umphongolo. Ake sibheke engosini yezemidlalo. Iqembu labafana besitayela eMamelodi Sundowns iqhubekele nokuqopha umlando wayo okungahlole emidlalweni engama-21 yeligi ngekathi ihlola ke-Richards Bay FC ngegoli elilodwa. Igoli le-Downs livalelwe nethi noThapolo Mrena ngesiwombeke sokuqala. Ngakolunye kuhlangothi Natal Rich Boys iqhubekele nokuyahla amaphuzu njengoba ihleleke endaweni ye-10 kuligi ye-DStv Premiership. I-Downs ivele ke isiyikhale yemuka-ke nesicoco okwesithupha kulandelana. Ake sibheke naso isimo sezulu esingalindeleka. Nina bakaqambe la nkomo zilahlekile zodliwa umdlebe kaSoshangane ziyaguqa la besiphaka namuhla kuze kube uza.